Empilo wena uhlezi ufika kuqala wena first commenter. Hola Alex. Hello Asive. Ball of sunshine. Hey. Ayisibonga ukufika kwakho kuqala Mpilo. Asibonga ukufika kwakho kuqala. I hope naso esikolweni bowenza kanje. Bofika kuqala. Hayi nolwazi. Aweneyo. Okay. Sengicabangile. Nkosi yami Jstro. Kyagana. Yala. Dankie Playam, dankie Mukwen. Plani. Answer my questions kebekwa. Ka bo fetogile na. Alake. Uyi. Sengicabange kahle. Ngilalele indiphile. Yebo Sibu. Nzenze ngakugcina nini? Nzenze. Ngakugcina nini? Yazi mina bengithini? Uthini nolwazi? Ngikuphi indlebe? Ngiyakuboleka. Head to you too. Ngiyakubona nawe hlehle. Sendibuyile bhuti. Hayi, welcome back. Welcome back Nkosi yami. I'm back like umqolo. Ngiyabona nami ukuthi awu back back. Asiye songene Capitec sithathe le mali. Ufuna sihlangane nini nama computer lapha ya? Mulife. Uyicabangile nje lento. Thank you Vian. Sharp noluthando. Reform. Company kaw. Sengicabanga kumele uze Eastern Cape makhelwane wami unoRaf. What if ngize Eastern Cape makhelwane wakhe angangithandi? Phela labantu abadla uRaf banezitayela nyana. Abantu abadla uRaf babona ngathi lo Raf uzolasta forever. Banezitayela nyana nje. Ngathi akacabanganga vele. Sengicabangile ngizokhokha mina. Kethi khokhe wena. Bengisaye ayithi sothatha ama millions. Yeah. Fix my card. Nalile lamayi bekunzima azange livuke Nkosi yami. That's why ngimi phambi kwenu namhlanje. It's because zange li jump starteke. Ngithe ngithi ngiya jump start azange livume. Hi Karabo. Ha. No guys. Hey. Sengicabangile unjani? Ngiyaphileka as long as phefumula. As long as phefumula. As long phefumuleka nje. Ngathi uceda ukufona la ujemisa lento yami. Plan nix. U ready na. Mina pheka ngami.
uready mina mangizoza neplan uready mina ngifuna umuntu kahle kahle bathi veza amateki akafuni ukuveza amateki ile mobile yakho ile mobile yami pla yami yazini ineyitayila nyana iyathanda ukushow off mayibona abantu inje vele ngiready angikuthembi man bu ngikuthembi man waye ngingakthembi kaso angifuni phela mina ngize neplan ukuthi sibangene fast Punzi umngane wami yazi ngiyafuna ukuyi-request ukuyi-accepta but then ngisayifudumeza uyabona ukuthi ilele kanjani kusayifudumeza mngane wami mina ngiready ngibona ngokuthi ngifake la ama-cheese kanti wayehlezi ucabanga ngidla amathambo engqondo it's yours amathambo engqondo awapheli that's the thing that's why ngihlezi ngicabanga it's because amathambo engqondo awapheli awenu ama-brain cell ayasha niyaphuza ngisho niyabhema zoyifudumeza trust me akukhululeka mngane ngizoku-add sawubona Rahia siyiwisa nini le moto yemali sanele khani ufika namhlanje ngiloko ngikhiphana nama-updates mina njalo ngikhiphana nama-updates kuba ngathi ngiyadlala sengifuna ukulobola bathi malini papa ama-buffalo you know the price of a rhino yes sengicabangile icela i-airtime kazi ujola nobani lo mela kulahle esikhathini samanje wena usacela i-airtime yabona lo jola naye mela baleke esikhathini sano amadlozi athi ngidlulisa umyalezo Forest athina amadlozi yo sengicabangile kahle batshele nifakani Thabokai wola KT mfoko kaMbasa ungazi okay amari out wabona lapha yaka Spice no Papa nganami you killed me yeah okay mhlawumbe ubone podcast ngeke ngayenza video about that again Captain Malibana ngukugcine nini hi Anelita wolam still K athi letha i400 ndikwenzele i8000 colo okay lo othi ngilethe i400 angenzele u8000 ngicela ngiboleke i400 and then ayenzele u8000 awulethe and then sengizomkhokhela kulo 8001 uyenzeni ngale mali ka Smile phela ngibekile mfethu uzobuya azoyilanda imali yakhe I think uyi soulmate yami soulmate kanti wena ulala nini eish nama ngazi uyabona iFriday akulaliki kalo kufuneka ndenze ngeyakho i400 ndizothanda ukuthi hayi kule fondini anivumi nje anithandi soze akwazeki kini sengicabanga ukuthi sivule icar wash mara izimoto zibuya late bangasipholeni bangasifoneli imoto zibuya late and bangazilandi thina sizoziletha amadluzi alindi accept bona sithusenkingeni mnganami yazi usenkingeni sengicabanga abakufakela ama100 labantu akule live sizwe ngicela ubabonise like sizwe babonise wena ukuthi afakwa kanjani sizwe yazi ne azovela kulabantu bonke abala kule live ubatshela ukuthi abafake imali kumele uthi mina sengiyifakile ngicela nani nenze kanjani I want show you at Davidson do you stay there ngihlala eQuantum outsam ngihlala eMalifini ngingene ngemistake ungabusahamba otherwise ambona Captain Malibana zokuvulela icala loku le trespassing
Banje ke bona ubaba Phoyisa ujoin live so nakhuleka sharp chairman Friday asilali. Hey mina enhle emina ke yangihlula nginokubabona abashaya ama live kusuku bonke amna soze. Busuku bonke I do not explore the night, I do not lawyer, angiloyi phela mina. Alala ibusuku. Talani ucabangini? Ngiserious njalo. Ungabusahamba ngiyaruzi ngiyasho ukuthi ungabusahamba wahamba ngivulela icala le trespassing. Ngidlala kanjalo mina. Angidlali khona nephoyisa la ngivula manje statement sami basithatha manje. Captain Malibane ningamkhulumisi Captain Malibane. Yeah, thank you Captain Malibane akayindawo. Kayindawo. Hayi una i-truck ye-SAB iwile la. Leyo truck angeke kuthathe na 10 minutes isagcwele la umabhiya lapha. 10 minutes iningi. Izobe clean. Hayi una sesiyayibhoma but imali izakini. Your idea is not very bright. Akwenze lutho. Sengicabangile. Ngithi mina awusi high zendi zama another angle video so I can see another angle. Kanjani Rose? I-angle ekhona yile. Is the way forward. Hello Mikateko. Sengicabangile mele ungiplug ngale heads. Ngisha konke mina. Sha konke nawo lama heads lawo. Fantuka, uyabo? Fantuka culture. Since from kudala. Mina ngizodlula nge-Uber. Thank you. Uyabona inami yabona ukuthi mina ngiGoogle. Ufaka iGoogle ×2 not once but ×2. Uyazi ukuthi yo we are very smart. Signal. Uyayazi amethyst signal. So ucabangile all the time wena. And futhi mina once ngaqabanga angifuni ukuthi manje uthi hayi. Angifuni ukuthi uthi why uzothi hayi because sengicabangile mina lento ngicalculateile sengiyayazi. Sekushoda ukuthi yenzwe. Usithenga people. I don't buy anything. I just inhale the oxygen and then I become all right. Cabanga ngami nawe. Akhoni ngiyazama akhoni mina into esemcondweni wami imali nje kuphela. Mangihola. And ke siyami ngizoza mina lapha eWest ngifike ngikokode kini. Ngikokode ngisho ukuthi no, ngabe sewuholile na? Samukela uthando. Kuba oxygen tuhle. Breathe in, breathe out. Hefu. Ngizokupha yona leyo mali oyifunayo. Uyabona Mikateko akudlalwa ngemali. Mina ngizokuvulela icala le fraud. Uyabona mina ungithembisa imali wangangiphi. Ngizokuvulela icala le fraud. Nawe Siyamu njengoba ngifuna ukubambela le mali. Ungayilethi. Ngizokuvulela icala le defamation of character. Sacela le oxygen nathi. No, ayihambi nezihlari le oxygen. Breathe in, breathe out. Yiyo le. Angidlali yazi asambe eKapa amonth end. Asambe. Sharp move kwepeace. Ukuthi and mina ngize ngayikapa Mikateko. Ngizokuthumela ngabadla ku TikTok ngithi no abahambe bayilapha kuba bayokuthuka. No ngiyanizwa nina guys nifuna ama secrets.
nina nithanda ama-secrets ngiyanizwa nithi nifuna ama-secrets ase-police station mina ngifuna ama-ingredients okwenza imali. I just want the ingredients kuphela. Okay nakungabe abakuniki ingredients ngifuna la iyenzwa khona i-factory yakhona just nje banginiki location just that nje kuphela. Kuzodriver mina Thiyama yimi umuntu responsible. Samukela uThando angudlali ngiyajema man. Samukela uThando angudlali man. Mara uyabona lapha ku-Capitec khona i-transact elithi cash send. Khona lela transact elisho kanjalo lapha and then ufaka nepin and then uthi kha screenshot ufakela mina and then ufaka nepin and then mina ngizothi thank you. You have a kind heart. And I had a contact thinking I was in a serious relationship that time. Aish. Can I see your phone? Phone yami yo. Ngizoyithola le factory. Le factory emali. Because sengiqalile manje ngiyacabanga. iPhone yami awuthi yami ngirole ngicharge manje kayi6. Into evulekile la ine space yini i-camera kuphela. First I saw a video saying you are from Davidson, but I think once saw you a PP Miyasaza back then. Bengifunda PP. I'm from Davidson. And I know the company, but abaphoyisa uzongisa ku waiting cell. No. Isho wena company le yenza imali Nkosi yami or i-factory. Isho wena ungasabi ukukhuluma nathi. Uvikelekile sokuvikela thina. Ithime ezohamba phambili kubanjwe imoto emali. Do this wise man. A relationship, I regret the relationship yamasini. Why do you participate in umjolo guys? Why ni sharp chairman. Angishaya ngedonyathi. Chairman, khona umunye umlungu bekangishaya izolo la. Akangishaya enye into yokudlala ungishayile lo mlungu ayikudlala kwi-match. Ungishayile lo mlungu. Kwahamba imicabango kancane. Ngafela dizzy. Let's donate guys simthengele ifone. If simnika imali angeke nizofaka ekhadini lami. Ayithenge nizoyifaka ekhadini lami. Sharp chairman. Mayushaya i-comment yami ngendiva. Angiboni ushuthi yele yakhuphuka fast kunokwenzeka awuthami. I hope ubonile. Igama le company bonga Nkosi. Imali first clear, i-relationship number last. Yeah, that's the spirit. I-relationship ekugcineni. Yini esi-relationship hayo? Yini lezo relationship wa? Imali phambili. Umuntu emuva. Mele ngikhiphe leyo ngoma. Tshela. Abayidaki. Lo licula ke. I can sing. Ngicula kamnandi ngenye indlela nje ungazi. Mina ngicula isoprano nebass ne-tenor ngesikhathi esi-1. Inkinga manje mangizocula manje nizohlezi nithi ngicule angifuni. Ayikuze angikhoni is because angayi. Nizofuna ngicule njalo angifuni ukuthi nginizwise. Mina I'll tell you the name but you must give me 500 first. Yabo. Manje. And bese sizokuvikela mawungasitshela location or ama ingredients okwenza imali bese sokuvikela thina. Bekungekho nje uzosondela phambi kwakho. Asimnike 350 wethu for equipment heist. Abafuni ke mpho. Babaleka yabona ukuthi ngitshela abantu be 350 nge month end sibanukela kabi. Sibanukela kabi kakhulu. How old are you hle? Ngidala kakhulu uyabona nene nje. Ngidala kakhulu ngidala ngenye indlela. Just nje anginayo lenhlebe intshebe le ebhuku. Ngintshebe nje enye nje esexy very neat uyabo ile encane very neat. Ngashaya ingoma yovala unyaka mina. Sinanqamula unyaka ngale ngoma engayishaya. Uyamcafa u0 kawo.
Ngiyamcava uzero. Uzero uye ongasinikile ama ingredients okwenza imali ngiyakutshela. Tshela. No man. No man. Yenze i-cutlass. The way you read my comment, you want me when I see you. Hayi man. Ufuna ukungitshela ukuthi njengoba ngizofunda i-comment kaBandile naye ngiyamfuna. Hayi Rose man. Ufana masoja. Mukwena. I-sentence yakhe yangeqa. Wena ufana masoja. Hayi. Yangeqa. You read all mine or I am lucky. Lucky. It's a coincidence. It's a wow. You should be grateful. Because khona ocomplainile athi mina ngifunda ngicomment yakhe and ivele ithi ho kunokwenzeka phela ngisi robot. Ula Popi. Sekacabangile. Ufana namasoja. Okay. Ufana namasoja ne mara ngilunga ebusojeni mina. Angeke ngilunga ebusojeni. Mhlawumbe into engayijabulela imali, umholo wakhona. Mara ukuthi sodubulana ke lapha sengiyisoja sesempini angeke ngikhona. Even lika Skinkili singenza imali. USkinkili ngiyamazi. Ile out ene hype le mayishawa maskandi. Ivele ingoma yakho ibe mnandi nje mayifaka ihype yona. Ola Sibuda. Yazi lethu nema uzothi why. Mina ngivele ngingazi ukuthi ngikhuluma ngento eziningi ngesikhathi esi1 nguloyo muntu. Umswati usho ukuthi wena ufana nomasoja. Why uthanda imali? Osami yazi imali ne. Angazi why ngithanda imali mara I feel like I should be a brand ambassador yemali. I should be a brand ambassador yemali. Ngifuna ukuthi imali ngipromote imali. Mina ngifuna ukuthi imali ngisponsor. Ngifuna lokho. Hey Lindo kuhle. Yenza ivideo la. Udlule i-comment yami I cannot breathe. Phefumula. I-mistake inkosi yami Nxese. Sengicabangile yekela. Ngekele ini nkosi yami. Jesu Simakade. Ungowaphi ndoda? Ehlala kude. Kuningi. Yabo njengamanje avela athi shu lama comment ngithi ngisafunda athi shu. Yakela imali. Ngiyakela imali. La angikwazi ukuthi nginakeni nkosi yami. Okay, ngicela ningitsheleni ukuthi nangabe ngithi ngiyayeka imali ne. Nginakeni. Ngicela ningiboniseni direction. Ngijinius amethyst. That's why bangifakele ama GG la. It's because I am Google itself. Yabona AI. Bathi naka indaba zabantu. Indaba zabantu angeke zingisendawo. Indaba zabantu angeke zingisendawo. Indaba zabantu zikubuyisela emuva. Yabona bazoloku unakana neindaba zabantu. Into ozoyenza nje. Abafazi nabo ngibanaka kanjani abafazi because nabo banama consequences. Yabona? Imali ayinama consequences. Uyayidla bamnandi nje kuphela. Yo. Ayinama consequences. Iyazafukela uyabona ukuthi angiyathenga yafuka kamnandi. Thank you captain. Sharp trooper. Naka utshwala ke yabona ke imali notshwala skim fade kanje. Imali notshwala ikhombo. Yabona uma unemali eningi uphinde ungaphuzi angazi ukuthi I deserve le mali. I deserve, you should give it to us.
uCaptain akangeni kusasa bandla. Awu off. And I'm drinking alone right now. You shame. Uyabona ke if nongikhwazele nami mina bengizoza lapho ngizoza lapho ngizophuza plus ngihalele ibeer. Please accept. Inkinga manje mama uma ngizo accepta la. Yeah, awufakanga invitation. Ntsangu yayibhema. Cha dluthi. Cha lutho wena. Phela you wise and not. And you are not drinking. I'm not drinking. I wish I was drinking. Because like onini la bakhalisa music manje isigugu ziyawa manje and I'm sober as a judge. Sengicabangile ngiyayifaka le 350 account number. Yenza cash send. Angidlali kanjalo mina Shivas, mina ngihlezi ngisemcabangweni mina. Angiwi nazo ziyawa and angiwi nazo ziwa zodwa lapha. Angiwi nazo nje kubhlungu nje. Kuyadabukisa, it's a sad story. Ziyawa is a painful thing. How nami bakhalisa music but I cannot go. Mara Rosie, at least when we are natha lapho khona. At least when we are natha. Uzowanazo namhlanje. Angeke ngiwe nazo namhlanje. Akunaplan. Angeke ziyawa and esihlezi ukuwa ke kuhlezi kuwa. Net nje asiwi nazo. Ubloma Shivas asake ngakutshela ukuthi ngihlale eDavidson. National Pool akafuni njami ukuveza amateki. Ngiyamtshela veza amateki lo muntu lona akafuni ukuveza amateki. Sekumele ngimthethise. Ngathi bro mandivele ndikunike zonke savings zami. Zisa. Phela mina guys asifani yabo abanye beni la bayakhona ukuthi baphume bahambe bayophuza bangana next mina ngikholi. Mina akampane ngisihlale kanje. Angeke ngizohamba ngiyohawula phambi kwabantu. Nako ke sengikhotha umlomo, ngikhothana nomlomo. Hayi ngeke. Thank you Rosie, and my content likes you too. That's why it keeps popping up on your For You page. Uyayizwa leyo nto. Sengicabangile I love Davidson. Yeah. It's very great. Sharp Shivas is a very great place. Sonke ke zintswempu la, sonke. Sidlela inye ipapa eli abnormal la. Awumfuna umfazi waseLimpopo ahlokufa ngichelete. Who am I to say no? Who chelete? Who am I to say no? Imali yathenga imetro and imetro la ifundela lento leyo ukuthi bamisa abantu. Lahlula imetro iphoyisa la nephoyisa lahluleke emalini. Mina who am I to say no? Cause mina ngilanga se-engine siye emabaso. Tumi sinemali mos. Sinemali mos njengoba siyemabaso. Sinemali mos. I'm already here in Russia. Uyabona wena bekumele bakuvuthise njayami ngizokubiza ngobani because uDots bekumele bakuvuthuze lapha eRussia. How can you go without me? Uyazi ukuthi ayikho safe leyo nto leyo uhamba nomuntu ongacalculate ongacabanga. Awubambi ibhantshi. Hayi leli likatumi ngalibamba. Yeah, obviously wena unobani lapho or uyiwani. Ngiwani lana yimi lo. Ngiwani lana. Lala lapho. Manje esibasweni kuyavalwa manje ngo2. I'm a spy man who undercover.
Hayi siyenza lapho. Kuba 200. Oh shame. Yazi ngizolana nawe. Yazi ngizolana nalo kuba 200 ngiyazolana naye like I'm in pain with her. Phuma silanda imali. Uke wayibona phi truck ehamba ebusuku? Manje sizoya kuphi? Mara vele singayaphi Nkosi yami? Singayaphi? Indawo is right, indawo abo amariba. Iba ikho right Nkosi yami. Yazi ngathi nangifika lapha i2 finger ishaywa lapha Nkosi yami ngiyayisaba nami. Hayi lapha kushaya enye i2 finger ngenye ngasuphansi. Hayi. Sengicama ngihamba wedwa uye kwi-height ubuye nemali ngiyibali. Asimsabi no Donald Trump. Simsabi mina mnikeni mina ke. Ahlale kuwe noluthando. Ziyakhala lapha ngcono ngoba uyazi dumile lapha zakhala. Why don't you but 3 savannas? I mean buy 3 savannas. Hawukamhelo. Njengoba sikhuluma dumu ukamhelo unombono uthi usithenga ama savanna trees. Hawu. Uzani kimi noTumu. uTumu ula ngase engine. uTumu ula iduze. Wena Rose le. Angikwazi ukuthi ukuphi. Just nje. Yena ukuphi? Akekho la. How do you know where I am? No, I don't know, but I can guess good no. You're very far. Anibuduni utshwala besixhosa. Sibuduni utshwala besixhosa. Phela uRose will Uber for you all guys. Hey, bright idea. Ulethu uyazi ngathi uzana wena uphuzana. Esho ngiphuza mina ngiphuza ilega. Ngiphuza ile ngiyadlala bengisaba ukusho i-flying fish. Baza ngisho indoda amele iphuza ilega manje ngiyasaba ukusho no ngiphuza i-flying fish. Price more than his future. Wozani ngine room size kuphi Rosi? Uyasitutsa lo Dumu, uyasitutsa uyasitutsa Nkosi yami. Kuphi? Size kuphi? Yazi ibhlungu lento asenza yona. Ufana nalo wake wangifakela i-screenshot se-cash send azange afake i-pin till today. Yo. Aza abantu ziyakhala. I would send i-location ngoba I know you are far. Yabona uRose use ule show lebo Malimpompo le kude. Emthatha ne. Ngagcina nini ke Eastern Cape? Mina bengihlala pha kuQumbu. Yayiva lonto. Kheni. My friend sengise N12. Ufunane N12? Ngacabanga iphini ye-cash send. Yazi ibhlungu kanjani nami ngisazoyenza lento kumuntu like engimzondayo. Majazane my darling. Where is Majazane? Uyaphi still ke indoda? Ngiyajumpa for iraf. Yeah, hamba ujumpa nganami, hamba ujumpa. So, khasmi. Naleyo yazi ngike ngayizwa le ndawo le angazi nokuthi kuyiphi indawo eleneje. Ya ukude uRose. Ewaze wakude besisoza mina noTumu yazi. Ebesoza sigijima.
if no la bengiyovala live sisigijima nje lapha. Please come hle Elenesia. Elenesia phela kule le ndawo Elenesia ngake ngayizwe le kuzalo. Ngayizwa kuzalo leyo ndawo le. I can tell ukuthi I know inde. Khawucabanga something phela. La unkosi yami awuzukamva awushemkamva. Unfortunately. How unfortunate of you. Silungu leso. Siphume ebusuku kuphela. I'll buy breakfast for you. How? Asinayo transport flyer. Uyabona if besikwazi ukundiza Rose ne bengeke sisabuza besizothi say no more. Besizothi thula ungasachazi sesendleleni sihambe emoyeni. Ne Tumi. And Tumi ungadlali ngami mina ngizohamba ngibonisa abantu isithombe sakho ngithi ngifuna uTumi lopudlo bekumele siye emabazi. Sengicabanga since ngathi imali ayitholakali lula asibuyelene emuva kwi-barter trade. Hey imali Nkosi yami siyifuna siyitshontshe straight. Ya uRuzu usifuna le iLenasia and kuba ngathi siyamchomela and besisoya Nkosi yami. Skisi Nkosi yami skisi. Sesiyafika manje Lenasia kude so. Masifika lapha asamtholi nalo Rose. Sifika sesilambile uRose asahli. So ukuthi asanayo naleyo mali okubuyela emuva. uRose akaziwa. Hayi Rose. Hawu Nkosi yami. Siyashala kaphandle. Ya yowa endla. Uzosiphathisa ngendlala lena. Uthe uzosend invoice kimi. Sizwe busokhiphile 350. Yiyo phela le emeli ngingathi ihlangane ngizokwazi ukuthi ngitsiphe kancane ngizobhadala amakhikho wakho. Oze America. Awubheke nje la sibizwa khona. Labantu bafuna ukwenza ama human trafficking ngathi. Yiso ufuna ukungidayisa ku Trump ndoda. Asigcine nje ngokuwa lapho ngaphandle ungayi. Ayingiye imari ibheng nemali kube ngilapha nami ngisaka ngiphula umqolo. Ayikhiphanga sizwe hayo. Hayi puli. On to me. Lol bye. Not very good pule. Mara as long as we are breathing, as long as phefumula shoots we are good. Hi Sinethemba. Hey, siyabonga ukuthi ufike la Sinethemba saze sabuyelwa ithemba ngenxa igama lakho. Hola. Just wena ukho right ekhanda and into bengiloko ngisho ukuthi angiphilanga kahle. Lokho ngiyasho ukuthi nini aningifake thathe ningifake evescopis abafuni ukungifa. It's fine ke ngila ngaphandle senkingini. Hey Brownish. Bathungu. Kanti umuntu uhlala laphi lo ngathi uhlale eLenasia kumele kukhulunywe isiZulu lo Bathungu wena umuntu ophapi.
ufunda phi lo Bathumi? Where are located? Kuyafana musa. Ngizotshela location yami hayi ukuthi uzongilanda uthi asambe akuyafana musa. Uthathe isibongo sami ngiyadlala. Hello. Hello Samantha. How old are you? Wabuza old. I'm very old. Mdala ke mina. Dala into ehambayo. So rough chomi. Sedi ucabanga ukuziphonsa le freeway. Siyanini siyodakwa. Spy. Anytime is tea time. Anytime is tea time. Yazi makungafika imoto la ithi pop pop. Ngiyayivala le life. Angisafuni kuzwa. Singenze so. Nakayize ngalenkathi kube sengidlala imesh ngambhukuza umuntu fast. I'm coming bro. Kanti wayiphula ingathi ujahile nje ngokutype ungajahi. I read everything. Don't worry. I got you. Alright mar. Hey, right sinethemba. Iziyawa la kaMzumbe. Hey, yabhora la eMzumbe mfethu ugcwele abantu abakomkhulu la mina hey. Hayi. Indians la eLenasia. Yabona? USemzumbe. No, mfethu mfethu. Ngikho kaMzumbe. Hawu kantini manje ifoni kaSteve? Hawu. Steve ngabe usebenzisa yiphi ifoni Nkosi yami? Akahambe. Steve. Manje uzoloka loada naye la. Angeke phela. Angeke. Dark caramel. Indoda mina ngidark chocolate, ngimnyama thu. Ungaboni le ring light, ngimnyama thu ngidark chocolate. Mobicel S25 Ultra ile yami, Mobicel Pro Max. Any freeway uzosiphosa. I love your eyes. Mara yini into oyithandayo ngalamehlo Nkosi yami? Ngoba ngiwabhekile la. There's nothing lovely ngalamehlo. Yo anga accept usiba. Sengicabangile asijole. Uma umjolo yazi is a very no mhlambe yini. Mhlambe network yami. Eyami network ayifuni bantu namhlanje. Ayi yizini zona lezi. Nisibonile leza zinto. Abona sipopa abasukaphi. Nama I want umjolo. Mina umjolo I cannot participate. I cannot participate kumjolo because hey yabhora man. Yangibhora mina. Angazi why. I have no interest whatsoever emjolweni. Hayi ukuthi abanye abantu bahle kubona ukuthi yabona lo muhle. It's the things that come with umjolo, yabo. The things that come by groove overseas. Ngiyabona. No angisanga wena Pule. Hello. How are you? Okay. Kimoli nale kai. Yeah? Hello, Rela. Kiri kimoni nani kuphi? Yeah. Yo.
Why baba banje? Why banje? Why banje? Why baso? Yini mhlambe ukhona obatshela ukuthi bahle mabaso? Hayi, suka. Do you know Dube? 1400. Ubani Dube? Hayi. Ebazipitela yazi, bazipitela. Wenzani manje? Wenzani nto? Mhlawumbe ifactory yemali ke le. Wenzani lo la? Asisibhekini. Sifunde something. Yini le ayifaka lapha? Ama ice. Iphiya yona ngabe kuphi awusinga akahamba. Akahamba. Stawo dakiwe ke lo. Gracious from Limpopo. Wena uthe ufuna imali wena letha ngisafuna ukukufa. Uyabona ke ayi awuthi ngimiyeke. Kodwa decline. Angeke ngidlala imatch nomuntu e1 every night mina ngikhona hayi ngeke. Every night mina ngifuna ukuthi njalo ngichintshe iaudience engizodlala naye imatch. Angizodlala imatch nomuntu e1 every night hayi ngeke. Ngizoyi ayo. Ha. Ungizweni. Hayi brutally decline Nkosi yami. Ngiyeza ngisayo yazi uyuza. Bozoyithapha lento if igama lakho straight. Ushela ukuthi uyobhosha. Ucela permission ukuthi uyobhosha. Angiye decline yo. Lo. Every night kusho ukuthi kuyoba yithi angeke. Sengicabanga ngeke ngisa request. Why? It seems like you are short tempted. No, inkinga vele yabona nangingala mali. Angizwani nje. Nida. Yeah. Where are you? Where's yourself? Angikhoni futhi enye into mina ngifuna ukumbona umuntu engidlala naye imesh. Ngifuna ukumbona angifuni nje nanoma bathi umhlawumbe ufamous kanjani. Nanoma ayibo. Hayithi ubidingena. As mesh. Manje kwafika isicheme ke lana yini nizongishaya? Hawu. Kwafika abantu abaningi yini bazongishaya ingathi bangilandile ingathi batshelene ke laba. Ude ukhona lona. Ungiyaphila bunhle. Jazi nje ngicakwa yilabantu sheso. Hayi ish. Ngizomkhipha. As I accept ngizomkhipha. Imob justice ngiyabona phela manje. Fireman. Jabless. Angazi kusho ukuthini lokho mara Jabless. Konje ikolo sivaliwe. Sesizovela kuvela abantu asikazi ukuthi ubahleleleni bomnyameni. Ungashaya live bemnyama mara. Ayi mina nginama complaint amaningi. Bayabuya futhi amadoda asefactory. Uyahambani manje asebenzani lapho? Angeke ndiholiswe yithi labantu banjani nakani? Yazi namhlanje it's because it's why vele. Namhlanje nje ayi hayi phela ukuthi niyafunda yazi ngiyabona ukuthi hayi namhla ikolo sivaliwe. Kukhona ukubona kwenzeka izinto ezingilike ezingahlangani la.
Isithombe mina ngizenge ngizodlala imesh nesithombe ke mina. Mina ngeke ngizodlala imesh nesithombe. Isithombe phela lesiya uzenza ichama unje uyazifila mhlophe. Ah? Uzocola ubani uJankoko. uJankoko ha? Mantaro, Ekusentshaka. kusekhamba? Ya mnandi wena. Sweet. Nayi no. No guys, serious. Masodlala imesh naye somshaya. Ngiyazi ukuthi ngikhetha kanjani mina. Sizomshaya. Angithandi ukuthatha advantage because imesh yakho neyophela kudala. Ngithanda ukushaya abantu baphesheya mina. Umuntu ose South Africa ngifuna ukungicambela angifuni. Are you the famous TikToker? No. Wait, you look like someone. Oh. Isikolo sivaliwe. Isikolo sivaliwe. Khona ukubona. Hello. Toti, Toti, mampo. where's yourself? Oh, so do welcome. No, asikisini guys, asikisini ngidlala nezithombe imesh. Mina ngifuna ukudlala nomuntu engimbonayo. Mina ngikhulume naye. Khulume naye straight. Abuye phela. Toti. No, Toti, no. No, Toti. Come back man. Ufaka isithombe. Ngimbuzile ukuthi where's yourself? Akaveli. Uveze isithombe lapho unyathela isipili uzenza ichamara. Brother. Brother. Dakiwe ke lo. Lo dakwele ngoma. Nangaphi ngathi unempandla la. Sibangela nomsindo ebusuku so. Shakira. Ulili phansi. Mesh. Shake. Listen, brother. Do you understand English? Do you understand English? Usazolala phansi ke. Ngikutshela usazolala phansi, uleli phansi. Uleli phansi. Usazolala phansi. Asimshayeleni ukuthi ulele phansi la ngapha ngiyamkhulumisa menza umuntu. Anibhekeni neheadline ngathi seqala ingadi yabaleka kule ndoda. Somshayela le inwele futhi. Inye into engicasulayo. Asiyamshalo. Mara usithatha phi isibindi sokushaya live like kanje? Mina ngikhona. Simahla nje kube ngathi ngu video call ku live, kube ngathi video call hayibo. Amandla akhe isibindi sakhe sinamafutha. Isibindi sakhe sinoboya. Ushake lona. Mara yena sombhukuza yena. Nangapha angazi Nkosi yami. Sombhukuza ngiyamzwela. Balekile.
Ubalekile. Awuzibalekele. Uleli naphansi. Request at your own risk la. Uyabona? Oh yeah, man. You have too much viewers. Thank you, and I thank you. Bye. Bye. You can just. Bye. Usabile naye wathi ayi no baningi abantu abakhona. Ngathi umshana wakhe no. Uyabona ngathi umshana wakhe. Ngathi kuye lo bekalo kamgifta lapha. Uyasaba uyabaleka. Kanti babona kanjani? Match. Relax. Don't do it where you want to go to it. Relax. Don't do it where you want to go. Relax. Don't do it. Shayeka, guys. Alright, shut up, man. We ain't matching. Yeah. Alright, what, you want the smoke? I want the smoke, guys. You ain't getting no I smoke. want the smoke. No. I want the smoke, please. No. No smoke. No smoke. No smoke. No match. No match. Guys, nigga, No. nambona umlungu iphara. Nigga nambona umlungu iphara. Umlungu iphara straight. Pero iphara ke leli lomlungu straight. Ngifuna abantu abana kanje. Abantu abana kanje ngifuna luya bengifuna luya straight ke ku mesh. I no. Situation. What's up, boss? What's up? Nothing much. Just here hanging out. You want to do a match? Yeah, please. Oh, you're begging for it. Okay, cool. Let's cook him, chat. Let's cook his ass real quick. Double tap that thing and shabba. Cats. Julio. Yes. Tammy. Guys, asimvuthuzeni ukhuluma nesilungu. Yiso lesilungu lesisicasula kakhulu. Kuloku ngifuna ukuthi simvuthuze ayinto yokudlala. And ingathi akadlali ke lo usifongo C3 yabona ukuthi kahle kahle amagalelo wethu awafani. Ngicela nifake nike ngoba i-times 2 izophela. Ngifuna simshaya ipha amazaza. U-type she, hey, uyu type she lo. Ngifuna simshaye nakhipha amazaza. Azicabange kangcono. Thank you Angela and Inami. Sizothanda ukubonga ama-rose lapho. But let's cook him, chat. Usho kimi. Awusingimuzwa. Circle in here and see what we can do, chat. We gotta work together. Gotta work together. Alright. Let's go. Uthi bayabumbana. Nizwile uthi we gotta work together. Uthi bayabumbana. Thank you Angela and Inam. Uthi bayabumbana bona. Hayi ke thina sesiyasazi isitori sethu. Size ngenduku lana, sigada umzila la. Crazy. Let's go. Somebody fill these boxes up right here. Let's get it. Oh, Don't tap that thing, DIY. Umyuthile. Bengifuna kumbuza ukuthi uyamazi uShaka Zulu. Bengifuna kumkhumbuza enye ingoma while ngimshaya ngibe ngithi mbom. Siso. Lo somshaya. And ukora past. Somshaya nje. Sombamba nje ayinto yokudlala. Lo mfana omncane lo. Angela, thank you. Lo mfana lo. Sombamba simyeke. Somshaya abone kahle. Ngifuna lezaza aliphushe kanje. Angakaliphushe emuva. Siphezulu kwakhe. Mele azaliphushe lezaza. Uthi you begging for it. Usho kimi. Uthi you begging for it. Usho mina. I'm begging mina.
ngihambile ngayemelika mina ngiyabheka manje ungibiza ngebheka somvuthuza ngifuna akhiphe lezaza sambona uzuthenge ne-equipment ufake nama-earphone usenkingeni usho kuyo usho kimi clock it Angela clock it usho kimi akangizwa lo akananhlonipho nje inhlobo nale ntshebe yakhe le if beka la iduze bengiyomdonsa ngayo ngithi wena kora past clock is Angela hayi lo samsiceda lo net for riding phela la uyazicelela induku la engathi ufuna ukuzigifta nembona ufuna ukuzigifta angazigift nanoma ngazigifta simsabi dala siyicuphile vele iAmerica siyibeke la dala siyicuphile siyibeke la dala sithulile ngifuna yahamba yobatshela abo Trump le ukuthi thina sinjani siyambhukuza singeke sihlale naye sizwe ngeke sihlale naye awubheka lesasithombe smooth uye lo bheka uzenze isithombe secartoon uzibona uye lo ayibo shem ne-date wrong asesimshayile akahambe sesimshayile ufuna baxoxela abangani bakhe abo Trump le ukuthi thina asiyona into yokudlala thina thank you Angela Ya vele kushebile ngizokuthola wantsiwe yini Mama kare o ile sekolong tlo dirang ama ankare Skolo bathi isikolo senze njani ebusuku kanje basuyile esikolong ubani loyo ohambe wayophuza waqamba amanga wathi uye esikolweni nizwile hayi uthi isikolo senze njani and bengamboni Hola. How's things? Where's yourself? No, I'm busy. No, busy. We are busy. So unfortunately, we cannot participate because angikwazi ukushaya uzophika ngokuthi beka busy. So no, I'm busy. Manje why you live ubusy kanti ne abantu bayishaya kanjani kanti nathi ngingitshele guys. Yazi kancane sekushoda ukuthi sihlangane nomuntu ose toilet la. Strunas. Sikusele kancane ukuthi sihlangane nomuntu ose toilet obhoshayo because abantu bayenza ama live singeke isidingo se live umuntu uyabona ukuthi ujwayele i-video call le bekumele uyayenza lapha hayi nyala street nyala khona uyovela se-toilet la serious ngiyantshela khona uyovela se-toilet at let's play I'm in the toilet right now
What are they supposed to do? Sit. Angisho bafuna ukudlala ama-match. Sit. Angisho udecide ukuthi ushaya live. You sit. Uyaloya lo. Uyaloya lo. Loya lo. Baloyi. Yaloya lo ya. Ebusuku nazo-ke toilet ubonile? Uyaloya lo ya. Akahambi. Thank you Dick. Akakwazi ukuthi arenew. Kanti kwenzakalani ngeFriday na? Sure. Eyo Kanti kaSimbona. sure. Sure. Why ushaya live ebumnyameni wathama? Ngisemsebenzini akusho banigqoke nama mob cap. Manje ngizihayidile la. Baza ngibona baba. Bekumele ushaya video call umuntu wakho something. Hayi live. Ubo. Ngo1:30 ngathi ngiyamustoka. Kwi 1:30 wenzani mina ukuba uyasebenza? Ngisifihlile la ngigcoke ufihlele ukungena ku live uzokubona uboss wakho ohlangana nawo ku live akuqoshe. Uskin daphi uskin. Ithishu. Ngisasho ipithishu ufuna ukuyabhosha. Ushaya live ufuna ukuyabhosha. Guys, kumele ngikhiphe I think kumele ngibhale i-novel. Kumele ngibhale i-novel. Ukuthi no, like anenza i-live. Kanti mhlambe or yimo wrong maybe guys ne. Yimo ngazi ukuthi live ishawa kanjani. Yimi. I think yimo lost. Sizingena sakafuna ithishu. Ufuna ke Ngiyantshela guys, ngiyantshela ukuthi le yabona namhlanje futhi konke engayi-understand. Match. Okay. Malditeng. Do you understand English? Morning, Suka. Nagkita kayo ni Judy. English. What? English is available. Where you from? South Africa, you? Philippines. All right. Malditeng, I would like you to remember this face. Ay, malakas tong kalaban ko eh. No. Remember this face. So strong. So very strong. So Very many views. Very Gifter. strong. Yes. And today, I shall demolish you. Ay, panalo. 10 na pala yung panalo na. You're strong. Nangihleba lapha. Strong. 10 wins. Thank you, Amethyst. Thank you, guys. But is strong, nezo. Ningalahli ithemba. 10 wins. Nuggets. Guys, ngifuna simshaye. Usitufuza la. Usitufuza ngifuna simbhokoze. Bangihleba, nezo. Ahalakala. Bahleba mina. Ngifuna simshaye nenwele zakhe ngifuna simshaye azigame. Ngifuna simshaye azilungise abona kahle ukuthi no mhlambe ukuthi angikho right. Ngifuna simbhokoze usitufuza la. Ngifuna singadlali naye. Angazi futhi le nto ezifaka ikhanda lapha ya usifakeleni. Or mhlambe ufuna ukufihla ngazi ukuthi mhlambe ihairline ifambile. Mhlambe ufihla ihairline, yabona? Ufihla ihairline. So mshayela lokho futhi
enye into nje engicasulayo wayengekho proud ngehairline yakhe futhi akathusi amethyst ngibonga iRose lelo lifakile bengisakhuluma ngalo sisobugobhoza ngami la you always dissing ama hairline le uyabo ivalile le like uyivale nga something ivale ngalento ayivale ngayo yafamba akekho proud ngehairline yakhe ufuna simshayele lokho wayengekho proud wayengathi uyangizwa nje Hi, English is available now. Hear me? Sengishayela ukuthi uyangihleba. Jazi nje yazi ukuthi uyangihleba ngizwe ngokuthi akhulume athi strong. Ngithe mangizwa phela abantu aba strong yithi kuphela abekho abanye. So makathi strong ngavela ngabona ukuthi akakhuluma ngathi. Separatata ne eperifini uzohlala eperifini angazi ukuthi indawo enjani eperifini yo phela kudala nale mesh kunini nje asibhora la usitufuza ingathi unukelwa amasimba nangapha animbheke ingathi unukelwa amakaka bheka nambona ngathi khona nje ungathi unukelwa amasimba uyalibrida yambona mupheni tissue naye no guys sinamasimba sishaye eparefini le nje the way sinswempu ngakhona sibuke ushaya eparefini sifike eparefini sababonisa ismash yeah baleke yes hayi wazi wabhora nangusisi wazwa nje wanginyanyisa ngithandazelwe mfana mina futhi ngipapatisiwe mina short mfana uyabona ke Ezim. Yes sir. Where's yourself? Hi bro, I'm sleeping. Let's play the match. If you win, oh man, I want to see someone I'm playing with, man. I don't play with ghosts, mina. I don't play with ghosts. At night we are loyal lona vele. Yinzena leza inyoni lezi ezivele lapha. Come. Nalaba ngathi itabani bayi2 bahleli bayi2 babrashana baloku babrashana ayikho sharp le yanto ubona ke hell no. Oh hell no. I'm leaving. Where's yourself ndoda? Yeah. Creepy. Eyo jeko linyipe. Match. Yeah. Amaso. Yeah. How are you? Good, brother.
I'm also okay, but you like March. You start saying March. Kamoso, where are you from? I'm from South Africa. I like March. You like March, but first talk to me. I'm going to accept your March. You from South Africa? We will talk while playing. You see? No problem. Yes. No. So, are you from South Africa? Yes. Do you know the place called the Durban? Durban. Yes, I know Durban. What about Joburg? Joburg. All of them. Joburg. I live in Joburg. Joburg. Ugandan from Joburg. Where do you live? I'm not me. Yes. Yeah, my friend. My friend is there in Joburg. He's in Joburg. Your friend. When are you coming? When in Joburg? I think in December I want to go there with my mother to visit our friend there in Joburg. How will you come? Do you have visa? Passport? I'm going to use a plane. A plane? Do you have a passport? Yeah, I have a passport. Me. I have friends here. They came with crocodiles. They came with crocodiles. My friends here. They came from where? Uganda, and they go in South Africa with crocodiles. Oh, you are in Uganda. I'm in Uganda. Yeah, I see your hairstyle is nice, bro. Plug me. My hairstyle is nice. Nice, very nice. Thank you. Oh my God, you're from South Africa, Kamoso? Yes, I'm from South Africa. So you can speak Dutch? No, I cannot speak Dutch. Mara English is available. I know. Yes. But how is Zulu people there? Yeah, Zulu. Do you know Zulu? I know Zulu people. No, you know Zulu people. Zulu, the language. Zulu language, and I can speak a little. Do you know Patshangi? Is that a language or a place? A person called Patshangi. Patshangi? No. Patshangi. Okay. I don't know. Thanks for joining. I want to come there, Uganda. You are in Uganda. I'm in Uganda. Oh, you are in Uganda. I want to visit there. They don't beat you, Mus. Here in Uganda, peace and love we spread, only nothing we spread. We welcome each and everybody. Everybody. I thought there are people there beating you every day. Maybe that is from Sudan and Jamaica, but you know not Ebola. Uganda. You know Ebola. Thank you, Amethyst. Ebola. Ebola Ebola is a person. The disease called Ebola. It's called Ebola. Ebola. Yeah. It's in Uganda. No. Last time that disease was in some parts of Uganda and village, but now it's over. Right now it's over. Is it because of hunger or not clean water? No, it's from animal, coming from animal. People are saying, I must say, what does Chepari mean? Chepari? Yes. Say it very well. Chepari. Yeah, what does it mean? Chepari means the dancing to smoke. Dancing to smoke? What is your name, brother? Me? Yes, you. I'm called the commander. You are the commander? Commander Mudogo. Why commander? I'm the general. It's not the commander as commander. Yeah. I'm commander. Commander K. You start with K. Oh, Commander your name Mudogo. is Commander. Commander Mudogo. Commander Mdogo. Oh, Mdogo.
Amdogo nkosi yami. Sharp umdogo. Jabu mdogo. Yeah, mdogo man. You know mudogo here. It means porridge. Polish. Yeah, porridge. Polish, you mean Polish? Porridge. Porridge, papa, porridge. Oh, I know, I get it. Oh my God. Yeah, Little. Here. Meal. Mili. Yes, here it's called mdogo. Mdogo. Hey, dancing Kanana, thanks for sharing. Yeah, that is mdogo. Thank you, mdogo. You see, guys, hlangana nabo mdogo la ngaphandle, abo commander mdogo. Umuntu kumele avele. Uyabona ke i-live ushaya njengo commander mdogo lapha. Uyabona polite lo. Ushaya polite kabi. Uhlangana nabantu abakanje. Uhlala phansi umuntu angayi uhlangana nabantu abaye toilet. Bhekani ke. Kuyothatha isikhathi ukuze ngihlangane nomuntu ofana no commander mdogo. Commander mdogo. Nkosi yami, umdogo. Uthi uye Joburg. Uthi ufuna ukuza la eJoburg. Yo. Oh, you want a box, bro? I have a gun. We don't. Yeah, bro. Habibi, why are you sitting so, bro, like you bored? I'm now gonna. Oh, you want to sign language like we come from Zimbabwe? For China's money, want to sign language like he's, I don't know if he's serious or what. It's not a time to be deaf, Papa. It's a time to listen to Mazi. Bahleli bayisidoda bambanga nokubamba laba. Bawajida bagcwele. Angimuzwa. How? It's true love, nkosi yami. No, true love. Unfortunately, we cannot participate in true love. As course, we participate in true love. True love is a olela. True love, nanza. True love. Ngayibona nami hayi. Nkosi yami siyaphila true love niyibonile lapha yana. Yho. Akeze. Ya, bazonika. Cho, yazi masingathola abantu. So what going in the night up on your side? Appreciate the top a lot in the top boss. Appreciate the top a lot, you know. We just go and hold a vibe in the night. You know, see if we can win so much. Yeah, ngithola ngiyazibona. You know. Guys, no, siyekele kuningi. Ngiyashayeka phela manje. Angeke soshaya lo muntu lona. Ngengoma ezibhora so. Angeke soshaya lo muntu ngengoma ezibhora so. Nine, anizikhuphuleni guys. Please, sise Jamaica manje. Cela ni behave. Ay mara lo teacher lo ay aka teacher izona. Kazi abo bani laba bayingathi. That's why lo muntu ayi1 ngale sofeni yazi. Utitshelana nomuntu oyi1 lona. Ayaza Paula yazini. Awuthi sizwe futhi simnika ichance. In the night. As the join the last week, make sure you go and ship the last set time to the people. Hey. We are power. Thank you MF and Siso. Cela simshayini fast lo. Nalo muntu yakhe lo ohleli lapha ku couch. Lo udakwe insango. Uyabona lo ohleli lapha kulela couch lakhe udakwe insango. Uyayi enjoy yena le DJ wakhe.
Lo DJ wakhe udlalisa ama favorite song wakhe lo. Nezingoma. Clock it Siso. Yes, DJ Juice. Lona ulu abangani. MF thank you and DJ Juice. Simuphi last chance akatholi last chance nix lo. Awuna kuba mfaka isigqoko guys bhekani. Ufaka lo muntu eyi1. Cabanga the way lengo. Anizweni lengoma no. Big up yourself in real life, you know me general. Appreciate the art a lot. Thank you. Guys ningavuma sibamba. Angeke soshaya lo muntu ile ngoma ezibhora kanje guys. Nani mhlambe manifuna ngibe uDJ ngaba uDJ ongcono kunalo. Ngiyantshela mina. Usune equipment yazo wayi waste equipment lo baba. Asimvuthuzeni. Thank you MF. Angeke. Yasithusa ay guys nangu sebafaka isigqoko bapha abantu bami. Chairman. Kusondela chairman. Ngibiza ngeke. Yo, chairman wayanga sesheki. Send. Mvuthuzani guys, cela nenze njalo anivuthuzeni lo wapha. Ingoma ezibhora so guys cabanga lelo hlazo izwani lengoma esizoshaya yizo. You know the bad song in a man. Big everybody we are tapping. Make sure you follow Top Boss page too, you know. Make sure you follow Tap and share, set time, send those aren't me, join the fans club. Ngintshele yabo zombo. Labo nifuna shaya zombo thina. Abakwazi ngakho. Isishaya kanjani ngayile yonto? Hayi ningavumi guys, sahlazeke eJamaica. Umuntu oyi1 phela lo muntu lo wena ngapha naye izimhlabile. Angeke guys soshaya zombo. Siyala nhlobo. Ngeke soshaya zombo ngeke. Ngifuna kumshaya macetha ngimtshela ukuthi big bomba class. Uyi1 umuntu lo ngale. Yes, thank you Siso. Siyamncenga. Anizweni le ngoma ngifuna ukunizwisa kahle. Ukuthi masingabe siyadliwa la. Defend themselves, no say they can't defend themselves, not them time, now we can't tell them Top Boss. Big bomba clad. You know when I pre badness, but in a real life, Jesus. Asibalekini. Labantu bahlanganisa imali yensango yonyaka bagiftana lapha. Hey guys sisamile. Labantu bahlanganisa imali yensango yonyaka baloku bagiftana bayi2 abangani. Lo yana okuphapha nenhloko engaka nimbonile leyo bekahle le couchini unenhloko engaka. U-Angel yaleza ingoma lapha udakwe insango naye. Brother man. Ay, lo. James. Kazi ubaba kabandlo. Kazi whose father is dead? James. Bring this episode. Match. Sure, match. Aggressive. Let's go. One. Only one. Yeah, 1. Okay, 1. Go. Where are you from, Panda Queen? A Cookie, and yourself? From Cookie. From Cookie. And you?
From Scones. Oh, that's nice. That's good. That's good. It's a nice thing. Very good, very good. Yeah. I'm glad. Why I saw him, Lumin? Sorry? No, I'm asking, Guti, what time is it there? It's almost 2 o'clock. 2 in the morning. Almost 2 in the morning. Yeah. You see, they're in cookie and scones. Same time. You're from South Africa, ne? Yes. Same. Yeah. Sorry, guys. Smoking. Oh, you smoke weed only? And Both. cigarettes? Both. But don't worry, I try not to get restrictions. You should restrict your life to 18 plus. No, I do. It doesn't work. It doesn't work. It so restricts me. It so restricts me. Thank you for the follow. Thank you. It so restricts me, even though I'm 18 plus, it still does it. Thank you, guys. Oh, okay, it was nice meeting you. Let me speak with my people and No we'll play a problem. match. I see you. It's no problem. I'll pop you a Alright. follow. Bye. Okay, bye. See you, Nana. So, guys, I'm not gonna lie, but the last one hit me a little hard. No, if I quit here, I lose. I lose this No, match. stay You in should the quit. game. Stay in the game. Stay in the game. Thank you. Thank you, Dinesh. Hayi bo guys, ngiloko ngiyanibheka ngiloko ngitsipela ilihlo kanti kwenzani? Ngitsipela ilihlo. Yenzani phela? Ngiloko mangitsipela ilihlo kanje, it's a sign, it's a signal ukuthi something. No guys. Thank you. Right. Bambi. Bambi ngizongana. Yeah. Stop, Mazi. Oh, it's not me. My phone's on charge. Angeke ngibaleke Sima. I'm standing on business. And I hit all the spots. Nisibonile. I'm joking. Thank you for the follow. No, guys. Nangaphake khomuhle. Uhappy phela uyacelebrate ngathi uhlekisa ngathi niyamuzwa lo muntu lo uhlekisa ama-followers wakhe ngathi niyamuzwa lo muntu lo ukuthi like sekayenza ijoke lento le sekazifila manje sekatshela abanye abelungu ukuthi thina siswak kanjani akakwazi ukuyeka ukuplasha ngiyacala ukuyibona le Mazi bongani angeke thina sizoshaya amaphunu angeke asibhaxabule futhi hayi hey awusingivule singizwe ukuthi usahleka ja I didn't. I drank though. I'm not gonna lie. I'll be honest with you. I drank. I don't care though.
kwenzakalani kulobusuku lobu kanti wayingathi ngathi nobuloyo obuningi namhlanje. Thank you. I wasn't expecting that. Maramazi. Thank you Mazi akahamba. Thank you. I don't know what's happening. I don't know if we're going again or not. Lokwele kahleka la. Makarenew hayi asimiyeke lo angazi mina wenzeni nangapha uhleka into engapheli nanoma siwini uyahleka hawu hayi insanga namhlanje sihlangana nabantu ababhema insanga ngifuna ukuqamba manga namhlanje bayibhema insanga abantu abanye bahamba ama toilet ayinto yokudlala hawu lobusuku buloyiwe le boob street ngishawa ingami la namhlanje Ngijemile Shabzuko abantu bensanga bayashaya namhlanje abasifuthuza abantu abadaka bensanga namhlanje hayi bo akahambe naye lo uyangicasula ne feeling ukuthi nje